Kodwa Rivati, angabe ukuphi ngempela? Wa, ufike ngesikhathi. Ukwazile ukugcina isikhathi. Manje ke lalelisisa. Uma ufuna ukusindisa impilo kasisi wakho, kuzomela ukuthi umshade u-AJ. Cishe seliyashaya ihora elijabulisayo. Kodwa Nkosi yami, yini ngempela ekumele ngiyenze njengamanje? Kwelinye icala impilo kaRivati isengozini. Kwelinye icala nangu futhi umshado ka-AJ lana. Ngingenza noma yini ukuthi ngisize uRivati. Noma ngathiwa kumele ngishade no-AJ. Kodwa ngizothini nje kuShwethe, ubejabulile ngalo mshado. Kodwa yini nje engamenza avume lento enjena? Kodwa Nkosi yami, ngenze njani manje? Ngamenza kanjani ukuthi uShwethe aqonde lento? Futhi ngizothini uma engafuni ukungikholwa? Usufikile egumbini likaShwetha. Yebo. Kuhleke. Uma usungenile egumbini lakhe, hamba eceleni eshalofini lakwesokudla. Uzofika khona uthole iduku nebhodlela lapho. Uthathe lelo bhodlela bese ulithela edukwini bese ulicindezela ebusweni maqondana nekhala likaShwetha. Uzobe sequleka singakapheli isikhathi. Ngiyaxolisa kodwa ngeke ngikwazi ukwenza lokhu. Kumele ukwenzile. Noma Ngiyabonga Revati. Nkosi yami, ngicela ungisize bandla. Sihlele ngokunye kwenze kokunye. Bekumele kube yithi sihlele esihlalweni sabazali bashede. Ngabe yithi nje sithola leya nhlonipho abayitholayo. Ngabe yithi nje abasemzini ka-AJ hayi laphaya. Kalindi kanti yini uyikhalele lento le? Ingabuzele lapho uzokhala. Esikuzele lapha ukubanika izipho, banike nezibusiso bese siyahamba. Ngiyakhala kuwe, Amazwi ami nje azwakala ngathi ngiyakhala lapha kuwe, he? Buka Kalindi, le ntombazane le bekufanele ukuthi ishade no-AJ ekugcineni isize yavuma-ke. Akekho noyedwa la kuthina ongashintsha lokho. Cha, cha. Kalindi, ithandani ikhethwa le emazulwini. Ilokho kanye engikushoyo. uNkulunkulu besehlele kudala ukuthi u-AJ noLila bebe ndawonye. Kodwa indodakazi yakho yazenza okukelekele, yamosha yonke lento. Ah, usimoshela ithuba nje lihle belezendleleni yethu. Kalindi uphinda into eyodwa. Buka Kalindi. Khuleka ulilo zomtholo myena oqotho. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo-7 ntambama njalo ngoMsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke, DStv channel 169.